Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu. Part 5 exposing amanga. Alihloniphi igama lamanga. Ngise sizolishiya ngokuthi alihloniphi kodwa ngizobe i-title yalama video exposing amanga kodwa ke ngendlela ehloniphile. Siveza lento evele ku TV kodwa masiyibheka ayisiyona ayinjengoba ivela ku TV. Uthando nesithembu babuya no season 7 ngomhla ka 25 January 8 ebusuku. Angithi sonke lokho siyakwazi. Konke futhi lokho kuzovela nje noma ngabe uyakusearcha ku internet. Season 7 first episode yakuthando nesithembu u25 January. Episode 2 wakuthando nesithembu u1 February 2024. Episode 3 lona ke episode okuyiyona case study yethu u8 February 2024. Uthando nesithembu mabebuye ngo25 January. Usibindi unezithombe neclip eno Baby Nzulu okuyingane yakhe noVuyokazi. U25 January kunesithombe ku social media neclip kaSibindi nengane. Number 1 low. Number 2 i-clapboard lebhalwe date lesiza udirect ukuthi ahlanganise i-episode iphelele or i-video leyenza ukuthi udirector azi ukuthi i-camera iqale nini yaqeda nini ukurecorda ukuze kuzokwazi ukuhlangana konke ukumova komlomo i-sound ukubone kuzi world akhona ama-shows othi wabuka lapha kuzi world ubone ukuthi lento ayikhuluma ngomlomo ne-sound akusiyinto eyodwa. Leyanto ke siqhafa leya ebhaliwe ukuthi 24 February family meeting. I-meeting yakwizingane zesithembu ephakathi kababa uMseleku noMayeni kanye nabazali bakaVuyo. Lento mayibhala u24 February leya roll card or clipboard ithi leyanto i-meeting babenayo ngaleso sikhathi or before. Kodwa manje le meeting ebahlanganisile ile episode eyi-reference oku episode 3 8 February. Ngithathela lapho lokho ngesikhathi bekhuluma kwe-meeting bebala ukuthi kuqalephi ukuthi bengasa-communicate uVuyo bayivezile le episode enoMayeni. Athini ke amazwi kaVuyo ngibe shocked kanye ne-country ukuthi ukhuluma indaba ekanje ngiyithola ku TV angaze ngizwe ndawo. Uthi-ke uMayeni ubuza thina noma ubuza uMpumelelo. Uthi-ke uVuyo ngibuza kini nobathathu ngoba ube kanye nani ekhuluma okusho ukuthi niyas-assessa. Maye babuza-ke bona bo3 okuconfirm ukuthi bakhuluma nge-episode 3 oku-8 February 2024. Ngoba u-episode 1 kusekugcineni la kuvela khona ukuthi uSibindi uthi uzothatha intombi kodwa akakapheleli. I-episode ephelele ke sikhuluma ngentombi nto kuthando nesithembu u-episode 3 ovele ngo-8 February. Kanti bashutheni noVuyo? USibindi ngomhla ka-25 January thatha iphi ingane? I-clapboard yona ke yindaba clapboard whatever nelazi lelo gama ama-dates akhona because leyanto lela board lenzela ukuthi udirector azi ukuthi lo 30 minutes right uSibindi mayethi ingane umlomo wakhe uthi ingane isound nokumuva komlomo kusebenza kahle wenza yonke into iqoqeke lokho yakusiza udirector. Bona ke kuyile i-date yabo ye-family meeting hayi yaku TV. I-date ye-family meeting kwizingane zesithembu u24 February 2024. I-reference ke ye-episode abakhuluma ngayo u8 February 2024 ku episode 3.
Isithombe sengane noSibindi u-25 January ngesikhathi kuvela u-episode 1 wakwezingane ezesithembu. Why-ke uSibindi uyaqala ukubona ingane? Mabeshuthe ngoJanuwari, okusho ukuthi uVuyo ubenza i-reference ye-episode engakayiboni, eyibone eceleni, engayibonanga kanye nathi. Okunye-ke ngiyabonga kakhulu. Into engizama ukuyenza ukuthi lo ozofika la ethuke abantu, ebathukela ukwenza ama-reviews nge-TV show, ebathukele into angenayo ishow naye, kuzofanele ukuthi wehlele ngezansi. Mawehlela ngezansi, veza umbono wakho ukuthi uthini. Iside lakho lithini nge-episode. Uyeke ukuthi wena ngikhuluma indaba zabantu khona ethe izinja, cabanga. Khona ethe izinja. Omunye wazathi uMayeni usibiza ngezilimi, lapho uMayeni ubhizi nebhizinisi elihambayo. uSibindi unayo ingane ku-social media wakhe ngomhla ka-25 January. And lo mhla ka-25 i-episode yokuqala. Le episode yokuqala ayakafiki le episode yokuthi ngizothatha intombi nto. Kodwa kuthiwa kulo 25 uSibindi ubengakayiboni ingane kulo 25 January. uSibindi-ke ublockwe ku-episode 3 wakwezingane zesithembu bangabe besakhuluma. Iy'thombe-ke zikhona zaSibindi nengane nevideo nje. Angizivezanga isithombe, ngiveza i-date ukuthi 25 January. Mase ngikufakela-ke neposter eveza ukuthi uthando nesithembu luqala nini ku-25 January. U-episode 1 lo ubukile. U-episode 3 ube ngomhla ka-8 February. Ama-reaction videos enziwe ngo-9 February abantu sebewubonile. I-country isikhuluma ukuthi kwenzakaleni. Ikhadi leliyana, i-clapperboard, whatever ebizwa ngayo, uSibindi ayiphethe ukuthi bahleli la kwisethi bayaqeda ngisho umhla ka-24. uSibindi ubone ingane before i-episode ebaxabanisayo, kodwa uthi yena ingane uyaqala ukuyibona nge-family meeting. uVuyo mayehlale phansi ngoJanuwari, mawukuthi bashuthe ngoJanuwari, kodwa mina ngithi ngoFebruary, ngoba uFebruary uqeda lo 3 months abawushoyo la kuma-interviews ukuthi izingane zesithembu bashuthe besheshisa kwabathatha inyanga eziwu-3, ngoba u-April wabo base-Sunset. Yabo nje ngoba ngisazoqhubeka ngikhulume nge-TV show, ngiphinde ngenze ama-reviews, ngenze futhi ngendlela engibona ingilungela ukuthi ngenze ngayo, usazoba kuningi. Yikho ngiveza le video manje ukuze lo osazoqhubeka athuke inhlamba, lo osazoqhubeka futhi nigamenxe endabeni zabantu. Awubhalela uMzansi Magic lo kune-contract now. Uthi kuMzansi Magic abathi la kule platform asiyeke ukwenza ama-reviews ngama-TV shows abo. Masusuke-ke uye kumndeni lo vela ku-TV, uthi-ke nawo awuveze ukuthi abathandi noma banayo indlela abafuna ukuthi sikhulume ngayo. Mawuqeda lapho umndeni, angithi ngisabala umndeni, masuya-ke kwi-production team. Yabo masekukhulume laba abathathu, sesiyokwazi ukuthi i-wrong lento, ngoba kuningi ngisazoxoxa mina njengoba ngiyixoxela kule channel. Okunye-ke ngathi le channel yami ifana ne-taxi rank, ngenza noma yini evuma ngaleso sikhathi. Ozozwa ngathi kukanjani, ngiyaxolisa kakhulu, ungadlulela phambili, because into engiyenzayo evuma ngaleso sikhathi. Ngize ngaxolisa ukuthi kulonyaka kulesi sikhathi ngibanjwe kakhulu yifundo. Kwesinye isikhathi angikwazi ukukhuluma nge-episode ephelele, kodwa mhlawumbe ngizoyithatha into eyodwa engiyibone yaba yilesini, ngizoyithatha into eyodwa ehlebisayo, ngizoyithatha into eyodwa ehlekisayo. Manje-ke i-comment eyayifike nokuthi nokuthini, mawungakuthandi engikwenzayo, dlula, because i-channel le uyisupporta ngoba uthanda into engiyenzayo. Awusiyo i-follower yami, awusiyo futhi i-fan, because okusihlanganisile ukuthi sikhuluma nge-TV show eyodwa. Uyayithanda le TV show noma awuyithandi, uyayilandela noma awuyilandeli, i-subject yangalelo langa esikhuluma ngayo into wazi nawe ukuthi ukhulume ngayo, sixoxe ngayo. Manje angifuni kube sengathi ngikubambile like khona ijele okulona.
ukuze ngithole i-comment mhlawumbe ezothi hey udlala ngathi, hey kwasha kwacima, yonke leyo nto leyo. Ngoba mina esihlanganisile ukuthi ngenza ama-TV show reviews. Ukuba isikhathi nginaso ngabe ngikhuluma ngama-movie nibone ukuthi-ke umehluko uzoba khona kangakanani. Angikwazi ngoba ama-movie made, isikhathi angisitholi. Kodwa-ke kulo onembuzo ukuthi pho lento yenzeka kanjani siyibone ngathi i-real. Sizoyikhuluma leyo kodwa bayatrainwa-ke guys. La ama-reality TV stars bayatrainwa njengalaba aba-actayo ukuthi-ke phela okwabo kufishane. Okwaba-actayo i-process ende, badlula kwizinto eziningi ukuze-ke abe right for i-character le azovela ngayo ku-TV. Nalapha-ke bayatrain because izinto abazenza phambi kwekhamera fanele bethuke uma kuyinto ethusayo, fanele bekhale uma kuyinto ekhalisayo. Kodwa into ekade yenzeka ukushutha, bathatha isikhathi bekushutha, okwenzekile futhi abakushutha ngaleso sikhathi sekunesikhathi futhi kwenzekile. Manje kukhona indlela yokuthi kufanele bebe perfect. Ngesikhathi beba perfect-ke for ikhamera, nasi siyakwazi ukubona ukuthi hayi le ndaba lena ayipheleli kahle. U-8 February no-25 January no-24 February asishiye lapho-ke. Ngithe ngime kuma-dates ngoba wona ama-dates abalulekile. Ama-dates-ke indaba yesithombe sengane athe uyaqala ukuyibona. Angithi uma ethi ingane uyaqala ukuyibona sonke sesithukile ukuthi ubehlaleleni engayiboni ingane. Kodwa ingane unaso isithombe ngo-25 January. Okungenzeka kusho ukuthi uyibone before 25 January. Isithombe wakhetha ukusiphosta ngo-25 January. Kodwa la maseshutha mhlawumbe iba khona leyo nto ukuthi hayi ngeke uze kunakeke. Kanti kuyanakeka kwabanye akunakeki. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.